uJesu Kristu inkosi, ngixolise ngokudilitha. Ngiyabingelela ubaba Apostle Nsibande kanye nomama. Ngibingelela bonke abazalwane basekhaya lezwi, ngibingelela bonke abazalwane basentabeni endlajova, kuyabonelelwa. Inkosi yanginikeza umbono ngonyaka owawukuzoluthwa ngawo. Inkosi yangibonisa ngathi ngisendlini ngizwa umdumo omkhulu nje phandle, kunomsindo omkhulu phandle wokuduma. Ngaphumela emnyango mangithi ngiyalunguza ngiqalaza phezulu, ngabona ukuthi lo mdumo womsindo uvela phezulu emafini. Ngabona inqola ehamba phezulu emafini. Kwathiwa enhlizweni yami uJesu sehlwitha ibandla. Ngase ngiba nomkhuleko, ngikhuleka ngey'limi ngithi, Nkosi ngicela ungilungise nami, Nkosi Jesu ungasali umabala wonke, Nkosi Jesu akhona ngicela ungihlambulule, ungihlanze. Kusenjalo ngisathandaza lowo mthandazo, kube nomfana oyinsizwa nje eqathaka phezulu. Mayeqathaka ngisamangele, lo mfana ugunda ifeti. Bese sekumemeza izwi lapha phezulu lithi izwi, abanamadredi nabagunde ifeti bazosala ekuhlwithweni kwebandla. Lasho kanjalo izwi, engathi ngitshela indodakazi yami ekade enza amadredi ngaleso sikhathi leso. Ngathi ulizwile izwi ukuthi lithini? Yathi yebo mama ngizwile. Ngatshela umfana wami ekhonza ukugunda ifeti ngalowo nyaka loyo. Wathi yebo mama ngizwile. Ngathi ngiyaphuma ngiyashumayela manje ey'tradini nala kuphithizela khona abantu emamoli. Engaqaphela-ke kodwa ngangingamemezeli leli zwi engilizwile lokuthi abanamadredi nabagunda ifeti bazosala ekuhlwithweni kwebandla, kodwa ngangimemezela ngishumayela ukuthi uthi uNkulunkulu abantu abayeke ukuhamba emhlangeni. Laba bahamba beye kwisilo bethi baye emhlangeni, uNkulunkulu akayifuni leyo nto leyo. Ngangishumayela lelo vangeli ngaze ngabona omunye untombazane owumzalwane wathi nje, ngiyacela mama ukuya nje okokugcina, ngiya nje okokugcina, ngicela nje ukuya okokugcina. Amen bazalwane. Manje ngabuka ukuthi okay, leli zwi lifakazelwa yilaphaya kuLeviticus, I think uchapter 19 uverse 26 uverse 27, elithi singazigegelezi emakhanda ethu emaceleni. Amen. Okusho ukuthi ngempela uNkulunkulu abantu abagunda ifeti nabantu abanamadredi bazosala ekuhlwithweni kwebandla. Alishongo ukuthi abezungena ezulwini, kodwa bazosala ekuhlwithweni kwebandla. Ngiyabonga kakhulu. Asiqapheleni sixwayeni bazalwane, siligcine lonke izwi likaNkulunkulu linjengoba linjalo, silenze siphile ngalo. uJesu seseduze. Amen.